Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango. Babebhema kahle omkhulu, maybe kanye ngonyaka. Ukugqoka ibheshu nembadada, ngigida isiko lami. Phela amaZulu ebedume ngokuhloniphana nokuphana. Sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane. Kube injabulo yodwa esizweni-ke samaZulu ngalesikhathi-ke isilo-ke samabandla wonke. Inkosi kuMisizulu kaZwelithini sicacela-ke uNdlunkulu-ke waso-ke wokuqala ukaMdolomba. Empeleni-ke ukaMdolomba ukaMyeni wasenyakatho nesifundazwe saKwaZulu Natal kwelaseJozini. Lo kaMdlokombane ubekade-ke egcagcelwa nje-ke lapha-ke esigodlweni-ke sesilo kwakhangela amankengana. Ugcagcelwa uNdlunkulu wakhe wokuqala selokhu kahlala-ke esihlalweni sokuthi-ke abeke yisilo-ke samabandla emva kokukhothama-ke kayise uMdlokombane Fukuhlaba kayise-ke. UMisuzulu kuveleke nje-ke lapha kokuningi ngaye ngalesikhathi-ke kuvela ukuthi-ke nembala nje-ke lapha kucacelwa-ke ngokaMdolomba emva kokuthi-ke bekade kabaningi becomplaina ngokuthi-ke ngabe-ke yisilo-ke kanjani engenaye-ke uNdlunkulu, bethi kabaningi uholwa kanjani umuntu-ke nje-ke lapha ungazange aze kabeke nesigcawu. Kulokhu-ke nokho-ke kubonakala sengazi ukuthi-ke uZulu wonkana bewuphelele kusona-ke lesa sigodlo-ke senyakatho nesifunda saKwaZulu Natali ngaphesheya njeke komfula-ke iNkunzane, phezu komfula iNkunzane emadwaleni, nokuyilapho kubonakale khona-ke nabaculi abaningi kanjalo nabaholi-ke bezepolitiki, okufaka phakathi-ke umnumzane kuJulius Malema, umculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose oze wathola-ke ithuba lokuthi kaphefome kukhona kuwona-ke lo mcimbi sebesetendeni lapho khona bephefomelayo okaMdolomba kanjalo-ke noMisuzulu kaZwelithini isilo samabandla. Uphefoma nje kuKhuzani ubekade buya-ke emcimbini wakhe igcwalisa njeke lapha ki-All White obukade ukhona-ke eThekwini, okusho ukuthi-ke le nsizwa ayikaze lithole-ke ithuba-ke lokuthi-ke njeke lapha-ke iphumule. Okuningi kokunakekile ukuthi-ke kuye kwaba nesikhathi la khona-ke njeke lapha lokwaZwelithini efumise khona amabutho kaZulu, efuma-ke njeke lapha-ke isaga esithi-ke hebe uSuthu, nokuyisaga-ke saduma kakhulu njeke lapha-ke bakithi-ke emabuthweni-ke akudala, emabuthweni kaZulu namanje sisesekhona futhi-ke sisaphila. Nansi. Hey, njengoba ngidaba nesilo ngathi ngabusiseka. Wena wendlovu. Wena wendlovu.